Maksudnya dia bukan kawan kuat. Kuat Awunamhlanje i-Women's Day. Awukwazi ukuthi ungayixanga izitsha khululeka namhlanje usukulweni labantu besifazane zokwenza noma yini izitsha khululeka zowashwa yimi nje namuhla ufunani noma wathi ufuna ini ufuna imasaji ufuna ngukhipha ufunani yini ufunayo namuhla noma yini sanza nezitsha zoyasho khululeka ini angibale nje phone yakho uzoyenzani manje mama ifoni hawu ayithi usengicela noma yini ngicela ifoni yakho ubungeke mhlawumbe ucela izinto mhlawumbe romantic yini manje efonini iromance le ngifuna ifoni yakho ifoni ayinaphi ifoni sasa ngizoyiwasha izitsha ngizoyiwasha izitsha ngizoyiwasha ugesi uhlanganaphi lento izitsha ngizoyiwasha ifoni ngizoyiwasha ngizoyiwasha sasa usulume sicela yini lutho yini into ngoba ngisulume athi uqeqezethi ngisifoni ngizoyiwasha izitsha mama cha if ngiyibona izitsha ayinaphi ifoni mana ngibambeka ngosomnye sazoyixoxa ntamba cha mina ngicela indwangu ngifuna ukusula izitsha soyikhipha kodwa phela ifoni cha ifoni soyikhipha musu yini phela sasa mzongilimaza izitsha zakho angikulimaza ngani usulumeza uzongilimaza man sasihlele sikipha ke namhlanje awu iliphi cake yima ungalinge nje uzongiyazele ungangithinti ayiphambi kwabantu ivula kanjani ayinaphi ifoni hayi khuleka levulekayo ivula kanjani ivula kanjani sama inaphi singayixoxa lento why uyathi sokwenzani i-Women's Day namhlanje yebo uzokwenzani noma ufuna imali 8000 nya ize yakushayela phezulu vula nje la sosomese phela entamini othi nje makhelwane yini usumemeza ukuba ngumsindi bakhona bangenda vula ngiphuthume ngalesi singrom ayinaphi ifoni sando sami iyaqala imbewu vula utatazela nani yeah good boy